Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastorweNingi sibeke lawa amaphupho. La ukhona khona njengamanje sithumela ke la izwi likaNkulunkulu kuwena. Sithumela umoya kaNkulunkulu ukuthi awukwelekelele ngayo yonke indlela ongakulekelela ngakhona. Mina ngibonga kubona wonke umuntu olandela i-channel. Omunye usubscribe siyabonga, omunye nje ufika abuke andlule, omunye ufika abuke bese uyalike. Kuhle lokho, omunye uyakhomenta. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu enibusise ngokuhlukahlukana kwenu. Sobheka nje amaphupho amane. Sobheka la umuntu ophupha ebona izinkawu zikhwelana. Lolu uphawu lubi kakhulu ngane kwethu osuke likhombisa ukuthi usebudlelwaneni obungalungile futhi uhlezi nomuntu noma nomlingani ongakulungele ukushada njengamanje, noma ke ongakulungele ukukunikeza uthando ngendlela ke efanele, futhi ngisho ukuthi ubudlelwane bakho angeke buphumelele. Hebrews 13 noma Hebrews 13 verse 4 ithi ke nikeza umshado udumo futhi ke uhlala uthembekile komunye nomunye emshadweni. Ngokuqinisekile uNkulunkulu uyakwahlulela abantu abaziphethe kabi nalabo abaphingayo. Uma kuphupha inkawu izama ukukuhlasela, nalolu uphawu lubi nisilichaza njengesexwayiso esiveza ukuthi kumele uqaphele isitha sakho ezama ukwenza kabi empilweni. 1 Peter chapter 5 verse 8 ithi ke yibani ngabasangulukile, niqaphele isitha senu uSathane siyahamba njengengonyama ebhongayo, sifuna ke esingamushwabadela. Kanti ke uma uphupha la ungcwaba inkawu, nalolu uphawu silichaza njengolubi kakhulu nosuke likhombisa ukuthi kungase kwehle isifo ongabe semndenini, isehlobeni noma ke kubantu nje osukubazi. Umshumayeli 9 verse 5 uthi ke ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa, kepha abafileyo abazi lutho, abasenawo omunye umvuzo, nokukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Asiphethe ngokuthi uma uphupha inkawu la iphenduka ibangumuntu. Lolu uphawu lubi noluxwayisa ngomuntu omubi ozama ukukukhohlisa wena, noma ke ongenza mhlawumbe uzama ukukukhohlisa, noma ke uyakukhohlisa vele njengamanje. Kungenzeka futhi ukuthi wena mhlawumbe usebudlelwane nomuntu ongumkhohlisi. 2 Corinthians chapter 11 verse 14 ithi ke akumangalisi ngoba ke ngisho uSathane uzenza ingelosi yokukhanya. 2 noma ke 2 Timothy chapter 3 verse 13 ithi ke kodwa abantu ababi nabakhohlisi bayaqhubeka besuka kokubi kanye baye kokubi kakhulu, bekhohlisa futhi bedukiswa. Siba kakhulu uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele.